Inkatha Freedom Party iyaqhubeka nomkhankaso wayo wokhetho nokuqeda inkolelo yokuthi leli qembu linokwesekwa KwaZulu-Natal kuphela. Isigungu esiphezulu se-IFP sanquma ukujuba amalunga asa semkantshubovu ezifundazweni Free State, Limpopo naseMpumalanga ukuyoqinisa ukwesekwa kwaleli qembu kwezinye izifundazwe. Kuwo kukhona unobhala jikelele uBlessed Gwala oseLimpopo, imeya yaseMzinyathi uMthandeni Ngubane ose-Free State noMadloba Mthethwa oseMpumalanga. Leli qembu lithi bayahlupheka abantu base-Northern Cape kwemuntu manje lona liza nesisombululo. Lethule usomqulu walwezithembiso zokhetho eNorthern Cape. Kuyintokozo kakhulu kuba sibe la. Safe ngo-2018 la eFree State nase-Northern Cape. Umsebenzi uqhubeka kahle kakhulu ngokubheka kwethu. Sibona ukuthi abantu balapha baqala ukuba babone iqembu elizofana i-opposition e-constructive nokho uma sifika siyabona ukuthi abantu bayasaba batatazela kodwa abantu bajabula. Abakhathazekayo yilaba bebephethe nabaphethe ngoba sibona ngokwenza kwabo ukuba bakhipha amabhodi ethu balahle phansi.